Sebete se wetsene ke batla mo tshware motho mo tlise kone. Ke batla ho ntsha tlhogonyana e le ditsebanyana tse ke di fry ke di je. Asekulungile shit. Abe lengane ikhulele ingane yami noma ingane yami. Yebo, umngani kanjani yebo, yini labo buso? Patrick asimkhuphule akafe. Izinto ezi-easy yazi ngingano-one. Kanti baba mina ngifike ukuthi Baba man amile lana. Sizani. Baba! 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 Yo, azi ngiyazibuza nje lento le ihlalisa ekhanda lami ukuthi kahle kahle ubani waduze. Mawuloku ukhuluma uyangifrustrate. Yabona leyo nja leyo. Shuthi angizwakali ukuthi ngini bakulokhu kukhulunywa kuyafrustrate. Sizoyenzani ngoba nathi asiyazi ukuthi ubani. Hey niyinkabi la kwaNtuli. Anibona amagwala nikhuluma nje nimile straight la idutshulwe khona ubaba. Asiwona phela thina amagwala. Ugawule ubheke nawe. Yabona lo mdidi lo wenze yonke lento le. Sahlangana naye nje kuyoqhuma nhlambane ezinye. Hlangana naye simdobhathi kudanger nje ukuthi namanje sisahlelelana. Nangu baba omncane, baba omncane. Sawubona ngane zami. Siphathele indaba ezimnandi. Hayi angiphethanga indaba Kunjani ezimnandi. Kanjani manje baba omncane? Kanti kwenzakalani manje? Hayi soloko bamhlenga nje lapha udokotela bambheka inhliziyo namanje ayikho kulunga. Inhliziyo kanti kubi kangakanani baba omncane? Hayi bathi kubi kakhulu mfanami. Eish. Ngabe uqinisile noma udlala ngathi? Ngisile ngadlala ngento ekanje. Antoni wabanjani emndenini? Ungibuza ukuthi kabanjani? Baba omncane wena wazizitha zikababa ubani ongenza into enjengalena. Kusafe nje ukuthi siqhubeke sihlalelana. Hayi mina angazi izitha zakhe mara ongingakusho mina ukuthi mina usohlala kantani ngoba la kukhosile. Mina ngizokubaleka. Kahle kahle. Funa sohlala khona. Kantambe kuncane kangaka baba omncane. Ila izophepha khona-ke lapho. Mina ngizokubaleka. Wena njalo bohlala ungikhuza ukuthi why kanti ngithanda ukuya le. Sokuwe manje ufuna ukuthi sihambe selapha kantana. Why? Ke singiyibekeni kanje ufuna ukusala-ke akasale afe-ke once abafuna ukuhamba bahambe. Blood is thicker, but it burns like fire. Promises spoken turn to bitter wires. Hands that once held now push away. Love is the only light in this gray. Umdeni can break you and heal too. Enemies in shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave, love's the only thing that makes us believe. The table is set, but the knives are near. Laughter turns hollow when truth appears. Yeah, in the ashes where betrayal stands, a spark of love can warm these lands. One bullet. One bullet. Akuyisilima yazi. Uyisilima. Ubaba usaphila. Eh? Uphunyuke kanjani? Usaphila. Ngikhuluma nawe udla nhlamvana usesibhedlela uyalulama. Yini kanti umsebenzi wakho ngikukhokhelelani one bullet mawuzobathuza kangaka? Azi uma yakho phezulu. Uhlalise phansi ke. Angithi uphezulu one bullet uhlalise phansi. Inkinga yakho uyangicasula. Uthi ngokuyehlise umoya ngithi uhlale phansi ngokuchasisele kahle. Angifuni ukuhlala phansi ngitshele ukuthi icebo lakho lithini. Okay. Angithi simshayile no one bullet. Usa survive kwalo. Mara ngiyakuthembisa ukuthi ngizongenelela hospital ngibe nama connection ukuthi simsaphe. For your own good one bullet. Lento ongitshela yona mayenzeke ngoba ize ingayenzeki uzobulawa yimina one bullet ngalezi zami izandla khona kumsela kumjeqeze one bullet ngikutshela ngiyafunga nginci ngifunga ontuli bephelele kumele afe uPatrick. Ngiyazibuza ukuthi ubani lo ongasihloniphi kanje singoNtuli. Futhi azazama ukudubula ubaba nesibindi. Unjani ubaba nda? Hayi, isimo sakho asithembisi. Into engizibuza yona la ukuthi ubani ongazama ukubulala. Umuntu owenze le nto uyicabangisisile. Siphelele yini? Ngathi uyamazi nje umuntu onzima. Vele ngiyamazi. Why? Nawe uyamazi. Nonke niyamazi. Pho uhleleleni la Ungahambi lethu Soze. Ngizoba ubhuti onjani ozohamba yompimpa udadewabo. Ingane kababa eyenze le nto, uThandeka owenze le nto. Bacabanga ukuthi ngiyangikuthola. Yini izinto zabheda lapha endlini or ngilahlekelwe imali? Angithi wena sibhayizane bhayizile. Thusa abantu basekhaya manje. Baba omncane uvele wasithutha wathi uhlangisa la endlini kaNtando. Wazi ukuthi yini ngoba uyabhayiza. Umuntu eyi-one akusho i-one bullet azakhanda. Bullet kayi-one. Ah, nina yini amahelebha yazi. Oh, angizelanga lokho ngikhuluma la. Hey! Hey ngiyalingwa ngisehlane ingulube iyanda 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 iyanginonela. Uthi uzokwenzani? Angeke ngiyiphinde kabhaya ngishilo ukuthi ngifuna izabhubhu yami. Usangene impela wena wena. Ngeke ngize ngikubhadale wena. Wena uhlulekile ukubulala uPatrick wena. Ngiyabulala. Theni Thandeka? Baba omncane mina bengingeke. Ngivume ubaba athathe konke sengikusebenzele kanzima. Akuthathe kunikeze umele ikhaya. Amandla ami awathathe wanikeze umele ikhaya. Baba omncane yingakho bekumele afe ubaba. Kumele ngibulale. Naye ethi simbulale. Ha. Ngathi uzosidayisa uyambona tataza. Ubulala ini? Akwazi ukuthi simbulale. Nginegazi likababa ezandleni zami already. Akwazi ukuthi ngibe negazi likababa omncane futhi nalapho. Uthi wena ngane kamfo uyangitshela ukuthi uqashe lo muntu osebenza egeyidini. Ah, mina ngimfisi ngiyahlapha. Ukuthi asebenze egeyidini bekuyini isihlangu sokuzika ukuthi uzobulala ubaba. Kodwa ngayisho Bezobulala le ubaba ndaba. kusekuqaleni ngoba ubaba engiphuca okungokwami. Thandeka mntu. Ngibona ngathi siphelele belangekho yedwa. Makadla ama-drugs. Sozohlala nje uyi-one ubuka indonga. Kuyaphileka kodwa. Hayi mntakamani zengesihle. Yabona namuhla thola zonke iy'fiso zakho ziyafezeka. Namuhla yile langa ngikupha khona isikhundla sobu-CEO. Yonke into obokade uyifisa iza kuwe mntakamama. No sweat, no blood. You can keep it. Yazi mina kumele ikhaya bengingenayo inkinga yokuthi uphathe amaphilisi. Kodwa-ke manje ngoba usuyakufana lungile ngizoncedisa lapho nalapho nalaphiya ayikho inkinga. Nice. You are perfect for this position. Njengoba bengisakutshela yona sithandwa sami, umntanethu yethila nje uzodlala ibhola noma uzofuza ubaba wakhe nabe udokotela. Hayi bo, kusho bani ukuthi umfana njengoba intombazane le. Uzonginceda nje ngokuklina yenze nje into zamantombazane. Intombazane le, ibo. Ayikho le nto oyikhulumayo wena. Umntana uzofana nobaba wakhe, kumele afuze ubaba wakhe phela angeke aze afuze umama wakhe. Le nto ongitshela yona engathi ngibambe iqiniso. Hello? Ya uyena lo ntando okhulumayo. Oh hayi hayi ngiyabonga ngiyabonga. Ngibongile kakhulu dokotela. Kumele ngihambe isibhedlela. Thu ubaba seka right. Sekangcono nyana ustable. Oh, asibone. Kuzomele ngigijime ngiyomlanda. Thandeka Ntuli. Hey, wazenza into ebhizi bo. Wenze njani wedada? Njalo wena siphelele. Yini inkinga yakho vele? Hmm? Khuluma ngani uThandeka? Awukwazi nje ukuthi uyeke ukuba yivila. Mana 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 bambelapho sisi bambelaphi bambelapho indaba bakutapile or une stress or kwenze njani ungasikhipheli lana kumina yezwa sisi. Hayibo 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 ngithi kube kumele usebenze la kubonakala ukuthi umfana ube useful uyekele ukuba umahlalela kube khona into eyenzayo ngaphandle kokubhema idaka. Umevisa yakwenza ukudla. He siphelele nemhlolo. Uma usesibhedlela ulwela impilo yakhe nina nila nizolwela ukudla kwakhe. Hayi bo siphelele. Yini wena wavele phezulu yini ngawe? Hayi fusek ngiyodla hostel. Imishodi lento yenza siphelele ithokweni indawo. Ngeke uzukholwe, ngeke uzukholwe, ngeke uzukholwe futhi kuyomele ngiyoba yonke kona lokho okushoyo. Ubaba usesibhedlela melile, ulwele impilo yakhe. UThandeka already usehambela phezulu, sizwa ngaye manje la ekhaya. Ungafunga ukuthi uyena ophethe iNtuli Empire. Uthi mina bhuti ngiyivila. Ngeke bhuti mkhulu. Utheni mele ekhaya? Angizwanga umoya. Sengidecide ukunika zonke intambo uThandeka. Imeka kumara. Bhuti, uthi uyenzelani into efana nale? Yazi bhuti, there's an English phrase goes by, be careful what you wish for. Melikhaya into zabelungu lezo uzofa. Yazi bathi ngikusakaza ungene ngale fastera manje kwantando. Hey, akubonisa umdidi manje. Yazi engakusho mina. Akungeke ngenze izinto ngendlela. Cha, i-wrong into oyenzayo. And engakusho mina ukuthi lesinqumo sithathile sokuthi unikeze uThandeka iNtuli Empire sizosibulala in the future. Izowa le Ntuli Empire. And mhlazana iwa la wonke umuntu uzobe blame wena. Nami Meli ngizoblame wena bhuti.